kunento alibele idweba. Ufuna ukukhuluma ngami lo akhipha indaba zami. Ngifuna isiqhani sami mina. Ntomgexo. Ingene kanjani esikhwameni sami? Othi ngenze ngitholele isiqhani sami. Ngisho ungadumisa izulu, mina ngiyakwazi ukuqeda leyo nto leyo. Ongazisi yini ke landelayo ezokwenzeka? Wonke umuntu uzokwazi ukuthi udayise ebhoshona kanjani. Ubani ozokhuluma mayelana nokufa kwaVibavi? Uma kukhona ongakhuluma ngokufa kwakho, njengoba uyena ngowudayise kulona. Sulakshana, wangibulala wena. Wonke umuntu uzokwazi ngalokho. Unami na ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora leshagalolunye ebusuku kuStar Khanya kuphela.